sifunde incwadi yamahubo. Ngihlala kwamadlala ngokuhlala hlala kwamadlala sikhonzela khona kwamadlala futhi la iPatrick ngizoze ngizela umsebenzi ngoba izwi lithi hambani izizwe zonke lishumayele kukho konke okudaliweyo okholwayo abhabhatiswe uyakusindiswa kepha ungakholwayo uyakulahlwa ukuze abantu bangabi nakusilandulela. Sizele lo msebenzi okuzofuna nokusindisa okulahlekile. Amahubo chapter 49 verse 7 kuya ku9. Amahubo 49 verse 7 kuya ku9. Amahubo chapter 49 verse 7 kuya ku verse 9. 49 verse 7. Umuntu angamhlenge umfowabo angemnika uNkulunkulu inhlawulo ngaye. Verse 8. Umuntu lithi iBhayibheli angemhlenge umfowabo angeke amnike uNkulunkulu inhlawulo ngaye. So umuntu nomuntu unomfowabo, unoma wakhe, unodadewabo, unomfazi mangenzeka, omunye unendoda, kodwa angehlenge ngisho yedwa amise kuNkulunkulu ezulwini ngezinto zakhe anazo. Ngeke umhlenge umfowenu ngemali yakho, ngodumo lwakho, ngayo yonke into oyiyo. Ungamhlenga emaphoyiseni, ungamhlenga emphakathini ofuna ukumshaya, ungamhlenga iyo yonke into ekhona emhlabeni, kodwa ngeke umhlenge maqondana nokulahlwa kwaphakade. Umuntu angemhlenge umfowabo angemnike uNkulunkulu inhlawulo ngayo. So umuntu akanalutho emehlweni kaNkulunkulu. Ngamazwi wonke umuntu osemhlabeni uphuwa emehlweni kaNkulunkulu maqondana nokuhlengwa kwemphefumulo yabantu. Nome kahle ezintweni zakhe, kodwa maqondana nokuhlengwa kwemphefumulo wonke umuntu uphuwa. Nonemiliyoni uphuwa, nonebhiliyoni uphuwa, ngoba noma nganikela ngenkomo eziyi-1000 ethi uhlenga umfowabo olahliwe, osebumnyameni, okhalayo, ongayiboni indlela, angemhlenge. Oh Jesus, angemhlenge. Hallelujah. Angeyikhiphi inhlawulo. Athi uNkulunkulu bambalana odedela ingane kama. Angeke umuntu athi uNkulunkulu bambala odedela ubaba wami esihlogweni. Ngeke angeyikhiphi umuntu inhlawulo. Hallelujah. Ngomuntu wakubo. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ungeyikhiphi inhlawulo ngomntanakho ongayingeni indaba kaJesu aze afe aye esihlogweni. Ungeke uye kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu bamba nali 1000, bamba nayo ibhiliyoni, bamba nayo ini noma yini onayo. Umuntu angemhlengi umfowabo, angeyikhiphe inhlawulo ngomfowabo ngengane yakubo. Akekho noyedwa umuntu emhlabeni onamandla okhulula abantu benhliziyo yakhe. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngakho-ke ubani onamandla okwenza lo msebenzi wokukhululwa kwabantu? God himself. Hallelujah. uNkulunkulu uqobo lwakhe onamandla okhulula imiphefumulo ngenhlawulo eyindodana yakhe uJesu Kristu. uJesu waba yinhlawulo ekhulula abantu bonke ezonweni zabo. Ngakho-ke sonke singabantu asinalutho. Akufanele siphakame, akufanele sipense, akufanele sibukele abanye abantu phansi ngezinto esinazo abangenazo, ngoba sonke maqondana nokuhlengwa kwemphefumulo siphuwa. Yes. Sonke sihlwephu. Sonke asinalutho.
masiqhubeke. Verse 8.